Sabingelela umhlaba, sabingelela isizwe, sabingelela bonke abasibukele ngalesikhathi magumba amanoko omhlaba. Siyabingelela lapho khona. Ngikubingelele lapho khona, ngikubingelele ngokuthula, ngikubingelele ngokuthi ngekuhlale kunje, ngikubingelele ngokuqonda ukuthi usuku nosuku sifunda izinto ezintsha noma kunjalo ke ngeke kuze kuhlale kunje. Ngeke kuze kuhlale kunje. Tshela loyo, utshela umakhelwane, utshela umfowenu, utshela udadewenu, utshela umngani wakho nomona, utshele wonke umuntu ongakufiseli lutho kuhle, umtshele ukuthi u2 plus 2 angeke kuze kuhlale kunje. Uzutshele bonke abakubuka uzama, ubuzutshele bonke abakubuka uphuma, ubuye ulambatha. Uyaphuma unethemba, uyabuya kwenzeki, sothandazile ihave nokuthandaza. Hey bazalwane, hey kodwa ikhona into engifuna ukuyithinta la ekuthandazeni la. Mina ngiyiqonda ukuthi ngikanjani kodwa ungathi uma uthandaze kuNkulunkulu wakho ozokulalela ohleze nawe ngaso sonke isikhathi. Ungathandazi kuNkulunkulu wabanye abantu. Uzothi omunye uNkulunkulu vele ke imbono nami umbono wami umbono ngawushintsha nawo kodwa ngelinye ilanga uzoyizwa lento uma usesigabeni sokuyizwa lento engiyisho. Abantu ababe noNkulunkulu babo ukuze uNkulunkulu wakho azi ukuthi akanake muntu, akanake lutho kunye eceleni, ubheke impilo yakho qho noma ubheke wena ngqo. Kuyokusiza phlo. Lokho kuyokusiza ekuthenini noma ngabe kwenzakalani phela kusemhlabeni la. Umhlaba uyahlaba, umhlaba oconselayo. Wothi uhambe emhlabeni uhlonipha umhlaba, ukhumbula ukuthi umhlaba indle yakhe yokugcina yolala khona usuwedwa bengasekho singasekho kwathina odokotela besintu. Uqaphela nje kuphela. Ngakho kukahle ukuthola into yakhe isikhohlakhohlwane sakho. Usitholele umgodla mbodlana usibeke khona. Abanye bakubeka phansi kombhede, abanye bakubeka ku wardrobe, abanye bakubholela iTiles phansi bakufake phansi. Bese uba nendlu yakho la wazi khona ukuthi lento yami la. Uma ngiqala ngiye lapha ngiyophahla noma ngiyocela kuNkulunkulu wami ukuze izinto zenzeke. Kunabantu abaphumelelayo abathatha uNkulunkulu babo nje. Mina ngiyakhona ukwenzela uNkulunkulu wakho ngimenze. Ngithi nangu ngakho uNkulunkulu. Thatha lo uNkulunkulu wakho. Ngimtshele ngithi wena uNkulunkulu angifuni ulibale, ngifuna uhlakaniphe, ungabheki bonke abantu kodwa ubheke lo muntu. Ukuze mawuqala ucela kuye, uthi uphuma usunethemba. uNkulunkulu ubalekile ukuthi simethembe ngoba ubuyisa ithemba wenza ukuthi noma uhamba ungesabi. Ngoba yena unawo. Athi gogo lokobile saluka sempondo vuma uvume izizwe nesandla sembedizwe nomhlaba. Ngithi mina ngimoxoshwe mfene kwela kithembodla, yangixosha ke mfene, ayi isilwane sinjenge mfene ngizonda kabi. Kahle mfene nje into yokudliwa nje uyibamba ihlezi uyidle. Ngoba yangixosha, mawuyibona nje uvela uthi nangu 2 plus 2, mina ngumngani nemfene. Thakathile 072 737 8514. Nehlale kunje 072 737 8514. Sokune mini ngiyatholakala ngilakwamhlabuyalingana ke bazalwane, ngilakwamhlabuyalingana ngithi mina abantu abasukumela impilo zabo ngempela bakhohlwa bangane, bakhohlwa amandla ungaqedwa umuntu. Akekho umuntu ongaqedwa umunye amandla. Ngoba umuntu ukhuluma into ayithanda ngesikhathi asithandayo. Omunye akhuluma uzubuye ngathi sehuyo control umhlaba wonke, ayikho lona. Umuntu nomuntu nesiphiwo sakhe. Umuntu nomuntu nendima yakhe okumele ayidlale. Amazi amakhulu namhlanje ngithi abantu abasukumela impilo zabo. Bayifune bayithole ukuthi wena ngeke siphilise into eyodwa.
omunye usebenzisa umuthi awumsebenzeli, omunye usebenzisa amanzi awumsebenzeli, omunye okunye kudinga ukuthi nivese siqamulele nje siwele eJordani kunzima. Abantu abaphakame babe nokubekezela, babe nokuqonda, babe nokuya phambili. 072 737 8514. Akumba manje umhlaba. Yes, a Cape Town. Yes, a Cape Town. Hlala ulindile. Yes. Ngiyabonga kakhulu, ngibonge nani bafundisi, Ngibonga kakhulu ngeimfundiso zenu. Nanokukhombisa umnotho ukuthi kuyadliwa la bafundisi. Qhubekani nize nginike into yamandla bafundisi. Ukuze nabanye babukele kini nxa zonke. Kunjalo kusazoba njalo futhi ke kuhlale kunje. Thanda ungathandi. Nami nje ngiyakhuluma ngoba ngisezwe amandla, kodwa ngekuhlale kunje. Nobanike ngakhuluma indlela akhuluma ngayo, kodwa ngekuhlale kunje. Eka baba. Malahla ithemba kusemhlabeni la. Unikiwe igunya lokuphila. Unikiwe igunya lokuzama. Uzamile namuhla wehluleka, kusasa ngeke uhluleke. Yini wena uzuthi uphela amandla usaphila? Hayi ubambile lomthakathi ngophondo. Ungavumi. Yilwa noma usulele phansi ulwe. Ngawunenkinga uzela kimi. Khona ibhavu la ekhaya. Eligili imanga ibhavu nje lilodwa. Hawu dokotela udila nezinto ezinkulu. Cha, ngize ngidila nezinto ezinkulu wose ufuna okukhulu. Wena wozothatha ibhavu, uthathe nje ibhavu ngikudlalisela umuthi. Mawungafuni ibhavu lomuthi, uthathe ibhavu lamafutha. Ngiswise nje nganxa zonke izinto, ngikuzwise nje. Bese ngikudedela ngithi phuma ndodo zami. Asikhuthazaneni. Ngono mina nginawo umona, ngeke ngize ngikumonazele, ngeke ngibe nandaba nempilo yakho. Woza kimi 072 737 8514. Okuhle nokumhlophe, ukuzama kubalekile siyabonga.